usathana akadeli noma wena usukhohliwe ukuthi khona oyekulandela ngoba sabase uyoze agive up emayibona usuhlezi phansi ungasakhozi abemangwele bese bothi umsebenzi bengikhishele wona ufezekile egameni lika Jesu Kristu abebazalwane ngakho ke siyabonga kakhulu bangcwele bese nedlulisa lamazwi sizongena ezwini likaNkulunkulu bazalwane ukuthi masehlelwa izimo empilweni singafisi ukuthatha inqumo eyiphambene nokhona abemangwele singaqabanga nakancane abemangwele ngoba uNkulunkulu usibize esazi ukuthi ma engesibize khona la esizwa wena khona mase siwele khona asizuphuma sesifisa ukuphuma abemangwele uyabona bangakutshela ngabadludaba abadla utshwala eyibhotini khona abadla utshwala basathanda ukudla utshwala kodwa inkinga akusaphumeli abemangwele abadla ama-drugs abasathanda ukudla ama-drugs kodwa inkinga akusaphumeli abemangwele ngakho-ke bafowethu singafisi ukuyoqala singafisi ukuthi sengathi ngabe ngiyokwenza ngoba uNkulunkulu usibize azi ukuthi mangengangena ngeke saphuma akangibize ngingakangeni abemangwele akavile nje uNkulunkulu angibize ngingakangeni ngoba angizuphuma ngizofela khona egameni lika Jesu bazalwane kubi bafowethu ukufela emanyaleni sho kahle lapha kudodana unathi wathi kuyoba kuhle masifele uNkulunkulu ilokho bafowethu okuhle kufela uNkulunkulu bazalwane ukuthi izimo bezilwa iphikisana kanjani nami nathi bazalwane kodwa kuhle masifela kuphi enkosini abemangwele lokho kubalekile bantwana bami kungabikho manje izinto esifuna ukuyoyi-experience ukuthi nami ngisafuna ukuyozwa ngoba wena hlezi ungabuyi hlezi wena uphelele khona la ngakho-ke ungasafuna ukuyoqala wena ongakangeni wena nje ongazange wangena waqalisa usukufuna kuyoqala abemangwele ngoba usathane kwenza ukuthi ukhomba ukuthi nganapho bamba kuyakhona wena uzubuye uyabona utshelwa yini abemangwele wena awuzubuye uzofela khona egameni likaJesu ngakho-ke musukufisa mhlobo wami ukuyongena amen egameni likaJesu ngakho-ke siyabonga ukuthi ebandleni sesinabo oDebora lapho wayexakekile uIsrayeli abemangwele mabefike eKhenani abemangwele bafike bakhohlwa ukuthi kuthiwe bangayikhonzi iy'thombe bangakhonzi onkulunkulu baseKhenani lakhohlwa ibandla ngoba ngesikhathi likhohlwa ibandla isitha siyavela ngamandla abemangwele ngesikhathi sikhohlwa ukuthi thina singobani isitha siphakama ngamandla abemangwele sathi basivela isitha phezu kuka-Israyeli kodwa uNkulunkulu wamvusa umprofetikazi wakhe abemangwele okuthiwa uDebora kodwa mina-ke ngizokhuluma kowangena emveni kaDebora uGideon abemangwele egameni likaJesu ngizongena mina kuGideon hlobo sendaba kaNkulunkulu kulolu suku lokugcina sehlukana sithi uJehova unawe wena qhawe elinamandla uJehova unawe wena qhawe elinamandla uJehova unawe wena qhawe elinamandla amen uJehova akabi nawo amagwala kodwa uJob uhamba neqhawe abemangwele ngoba phela lithi mase sebukela umoya kaJesu umoya wokunqoba lithi kithi kwesaba kukho ngoba othandwe nakukho kwesaba abemangwele uma sikholwa noma bengavuka izimo
eyifuna ukusesabisa kodwa okwenza singesabi ukuthi sihlezi othandweni ngoba othandweni akukho ukwesaba. Amen makwena. Niyalwe kakhulu ikhale zami nathi sayalwa sidlile nathi sibadala kodwa manje uNkulunkulu esesebenze kanjalo yazini ukuthi nina ningamakhawa. Haleluya. Amen. Cela ishayele izandla amakhawa egameni likaJesu. Ngiyacela ke iqhawe alihlezi. Amen. Ingakho iqhawe ngekulithole linengozi ngemuva. Ingozi ngemuva ivamisa ukuvela evakeni. Ukuthi njalo ushayela empini masekubalekwa. Amen makwena. Kodwa njalo iqhawe uzothola limamuzumuzu ngaphambili emsweni. Yini okwenza lokho lisuke lilwa. Amen makwena. Lisuke lilwa noma kulibiza ukuwa. Lithi angiwe ngiyaphambili. Haleluya. Amen makwena. Ngoba once waflathela bakushaya emuva. Kodwa kuhle ikulwa ubheke phambili. Mawenza kanjalo ulikhawa. Noma ngabe kufanele uphuhlobo lwezimo lwesono. Olufuna ukugubuzela impilo yakho. Wena ulikhawa. Ngeke lokhutshuzelwa isono. Amen makwena. Nina ningamakhawe. Amen. Ningamakhawe bantwana bakaNkulunkulu. Kungavuki kini uSathane avusa umoya wokuzeya. Sizobona lo moya wokuzeya kuGideon. Sibone lo moya wokuzeya lapha kuMoses. Sibone lo moya wokuzeya kuJeremiah. Amen. Egameni likaJesu ngoba uSathane mayefuna singakholwa. Usivusela sicindezele ngomoya wokuyibukela phansi. Ukuthi bengiyubani umuntu ongakholwa emusha. Asayoguge ekholwa emusha. Amen makwena. Athi sekufika uSathane lapho. Othi ngeke kuze kwenzeke. Amen makwena. Kodwa wena ngoba uliqhawe uzothi uSathane ekuhlebela kanjalo uthi kodwa ngabe kuzokwenzeka. Athi manje kusafanele ukhomba abaningi. Sekufanele uthi ngami akithi ukholwa ngokomzalwane. Amen bazalwane. Ukholwa kungokomzalwane nomzalwane egameni likaJesu. Ngakho ke asibheke abahluleli chapter 6 from verse 11 egameni likaJesu Kristu. Abahluleli chapter 6 verse 11. Isihloko ukubizwa kukaGideon. Verse 11. Wafika ingelosi kaJehova. Yathusuthi mawukhuluma umhlabelo ungaqala umhlabelo umfishane. Hallelujah. Abahluleli chapter 6 verse 11. Ukubizwa kukaGideon. Sibona lapha incwadi yabahluleli. Amen. Amen. Incwadi eyikhulu. Makuthiwa ngabahluleli. Hayi ngoba babehlalela amacala. Behlulela abantu emacaleni. Amen. Ngoba uma unganakanga kodwa ubuka isihloko sakhona sithi abahluleli, judges. Amen. Uzothatha ngokuthi kusho ukuthi babehlulela. Yebo bangena nalokho kwehlulela kodwa babengabisela ukuhlalela kwehlulela. Amen makwena. Egameni likaJesu. Amen. Angizukunaba kakhulu ngenxa yesikhathi kodwa nje kubani nesikhathi qale kahle ngo-12 bekuzochaza nje bazalwane ukuthi kahlehle ilobeke kanjani lencwadi. Amen makwena. Lencwadi yabahluleli. Amen. Lapha ngikha nje phezulu ukuthi makhulunywa ngabahluleli akusho ukuthi babehlalela ukwehlulela abantu enkantolo. Amen. Yingakho bakuthiwa ngabahluleli kuthiwa judges. Aphinde athi lithi isiswati tikhulu.
Amen makwena. Zikhulu. Asikele verse 11. Verse 11. Wafika ingelosi kaJehova. Yahlala phansi kwe-oak. Sibona lapha kuGideon. Kufika ingilosi kaJehova yahlala phansi kwe-oak. Lase-Ofira. Lika-Jowashi. Abiyezeri. Indodana yakhe uGidiyoni. Indodana yakhe kaJowashi uGideon. Yayiphula ukolweni. uGideon wayephula ukolweni. Esikhamweni sewayini. Ukuba amthukisele abakwaMidiyani. Ukuba amthukisele izitha abakwaMidiyani. Amen. Verse 12. Ingelosi kaJehova yabonakala kuye. Ingilosi kaJehova yabonakala kuGideon. Yathi kuye. Yathi ingilosi kaJehova kuGideon. uJehova unawe. uJehova Gideon. Amen. Unawe. Amen. uJehova unawe. Wena qawe uJehova unawe. Wena qawe elinamandla. Masila bazalwa lesikolo egameni likaJesu singamaqhawe. Akhathalele ukuthi izimo zilwa kanjani. Akhathalele ukuthi izimo zinjani. Kodwa masikholwa egameni likaJesu singamaqhawe. Masihlezi lapha uNkulunkulu bona amaqhawe esu. Jesu. Amen bakwethu. Jesus. Asiwa amaqhawe asemhlabeni. Hallelujah. Kodwa singamaqhawe esu. Jesus. Amen bakwethu. Hallelujah. Bakhona baqidezeli basemhlabeni. Siyedlula baqidezeli basemhlabeni. Jesus. Thina singamaqhawe esu. Jesus. Yebo. uJehova unawe wena qawe elinamandla. uJehova unawe wena qawe elinamandla. Jesus. Verse 13. uGidiyoni wathi kuyo. Oh Nkosi. uJehova wathi enkilosini. Oh Nkosi yami. Uma uJehova enathi. uJehova enathi thina Israyeli. Konke lokhu kusehlele ngani na? Konke lokhu okubi kusehlela kanjani uJehova enathi. Jesus. uJehova khona siyehla izimo ezimbi. Hallelujah. Amen bakwethu. Jesus. uJehova khona engasukile ebandleni siyehla izimo ezimbi. Sehlela ibandla. uJehova ekhona. Nkosi yami. Oh Nkosi yami. Nkosi yami. uJehova enathi. uJehova enathi. Konke lokhu kusehlele kusehlele ngani na? ngani na. Konke lokhu kunyakaziswa kwebandla. Kusehlele kanjani. uJehova enathi. Ziphi izimangaliso zakhe abasitshele ngazo baba. Bathi uJehova akasikhuphulanga eGibhithe. uJehova akasikhuphulanga eGibhithe na. Basaka nesihlazana eGibhithe. Uyalazi iGibhithe walazi. Jesus. Amen. Hallelujah. Uyalazi iGibhithe uNkulunkulu akhulula kuyo. Jesus. Usukhishiwe eGibhithe. Nkosi yami. Akusho ukuthi izimo azizukwehlela. Ngoba wena ukhishwe baqidezela eGibhithe. Nkosi Jesu. Sizosehlela. Jesus. Sesikhishiwe eGibhithe. Bazalwane. Asibizele ukuzokhululeka. Hallelujah. Ngeke sakhuleka usathane khona. Nkosi yami Jesu. Ibandla liyona kuze bese egcineni. Kuni ibandla lakho liqonde kahle. Hallelujah. Ongasenza sikhululeke mawusathane ngasekho. Kodwa esidongo usekhona usathane. Ngeke satamasa. Ngeke ibandla latamasa. Ngoba usathane usebenzisa abantu. Hallelujah. Jesus. uJehova akasikhuphulanga eGibhithe na. Jehova asikhuphulanga eGibhithe na. Kepha manje uJehova usilahlile. Kepha manje makwenze izimo ezinhle. Nkosi yami. Umbona umuntu lo kaGideon. Jesus.
uthi kwenzeka ngoba uJehova usilahlile. Wasinikela uJehova akamlahli umuntu. Hallelujah. Amen. Jesus. uJehova akamlahli. Hallelujah. Ingakade ngiyokulandela njalo umuntu. Kuyoze bephe kwethu. Jesus. Ngoba uJehova akamlahli umuntu. Jesus. Ngepha manje uJehova usilahlile. Wasinikela esandleni sakwamidiyani. uJehova usilahlile. Wasinikela iy'thembu zethu esizweni sakwamidiyani. Verse 14. uJehova wambheka. uJehova wambheka. Wathi, Ngoba ukhuluma uJehova uyambheka. uJehova wambheka. wathi, hamba ngalowo manda. Jesus. uJehova wambheka. Enkosi yami. Wathi Gideon, hamba Ngalowo manda. Akho. Ukusindise. Gideon, Hey, Jesu. hamba Jesus. akho wamsindisa U-Israyeli. u-Israyeli Esandleni sakwamidiyani. esandleni sezitha, Angikuthumanga na. esandleni sakwamidiyani. Enkosi yami. Angikuthumanga na. Akubizanga la. Basalwa. Jesu. Jesu. Basalwa. Jesus. Kila uNkulunkulu ungibizile. Yes. Kila uNkulunkulu ungithumile. Hallelujah. Ukuthi isimo sinjani. Angizuguqula ukubizo lwami. Angizuguqula ukuthunywa kwami. Jesus. Ngenxa yezimo ezivukela endlini. Ngoba okwami kusindisa. Isizwe sikaNkulunkulu. Hallelujah. uJesu ezobuya. Jesus. uNkulunkulu ungibize ngesikhathi esi-right. Hallelujah. Azi ukuthi lesi sikhathi yisikhathi seyiphithi. Yisikhathi sesitha ngamandla. Kodwa wambiza kunjalo. Wayesenginikeza amandla. Ubhekana nalezi zitha. Hallelujah. Ngakho lezi zitha asesami. Lezi zitha asesami. Hallelujah. Akukho ngabesabisa lezi zitha. Jesus. Ngoba nginikezwe amandla. Hallelujah. Ubhekana lezi zitha. Jesus. Nginikezwe amandla. Ubhekana lezi zitha. Hallelujah. Jesus. Okay.